mehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud. Late. Ngicela sambeni bayaphuma abantu noma nenzani. Sengiyaqeda mina. Okay. Manje mina ngizokadela wena i-brush eshoti ngizohlala ekhaya. Hawa uzolifunelwa yimina yini nolwazi? Ngiyabuza. Libheke lapha i-brush. Hayi. Ho, yazi mina niyathanda nje ukuba umuntu ekseni kuvuka kodwa. Sis. Ya yini isikhuleko kodwa nawe futhi? Hawu angizeli ngizokuhlupha ngicela ungiboleke ukhiye. Ngifuna ukuthatha i-Colgate ngale. Ini? I-Colgate iphelile ngale bathroom. Yibo. I-Colgate isiphelile. Mhlawumbe namhlanje akafiki ngisho umhla 25 uzongitshela ukuthi i-Colgate isiphelile. Ngiyayazi bona ukuthi imali i-Colgate esiyaphi. Awuze nayi la, awuze nayi. Hayi umuntu uyahamba ngaphandle. Ayikho phela lento. Yibo. Mana-ke ngiqale ninidle mhlawumbe. Bese niyaxoxa ngayo. Kwenzakalani? Bona iphelile le Colgate minga? Awuzungenzela-ke lokho mina. Awuzungenzela lokho. Iphelile Colgate. Lesi siqobo sakho. Yibo, nayi. Uyayazi wena usekalile estam. Oza nommese. Shesha ngilate angazi ukuthi kangangintshela. Yazi noma usungilethele iboss ukuthi sizohlinza inyama yena. Sihlinza inkomo. Kulate njengoba uhamba uyiqhenya nje la. Ubona nje Nkosi. Yabona njengoba ulingile ukulinganzela ekhaya. Hayibo, la flash kabili toilet kanti wenze njani? Lento ngithi ngiyayiflash ngayivuma ukuhamba. Izongayishaya kanjani phela i-turn around ngoba nidla konke nibofela wasani ngokuqhamuka niyakudla nini? Hayi uyawazi amanzi ukuthi akhokhelwa malini? Ngiyazama ukuthi ngihambe siyaphinde yabuya ngenze njani ngishiye kunje. Izoyeka vele ukushaya i-turn around ngoba phela nidla yonke into nini? Ngishiye kunje le toilet. Angikwazi ikhiphe ngesandla entshingeni yami. Tosasha. Ngoba ukhuluma kanjalo ngoba uwazi amanzi ukuthi akhokhelwa malini? Usibile ngasami isikoleni simshiye usisi yedwa la. Sele khuluma. Hamba ngomsiza lo. Lezinto zizusala lana. Mana. Hang. Hayi bebe. Ungathi lona le toilet olishaya ngami. Kulongikhululela ngobhuti. Awuphuma. Usuleke ukwenza sami. Bese sifaka ngehlezi ukumetheza. Ngomela imali yami kodwa. Sifaka yini into engayiphumela lokho. Nanto yaziya ngawo khuluma njalo. Ngizopheka. Imawuqala ubhuti ngalesikhathi? Sisengisipheke isiqoqane sengizopheka ukhalwe Habe, ayangisazi. Ishebe embili ngesikhathi esisodwa. Awusho kahle kwakhala nyonini la kwethu. Ayikho into ongayikhulumeli. Wakhala nyoni ngwakhala unyoka. Ishebe embili ngesikhathi esisodwa yakwazi ukuthi uthumisa malini? Awu mina ngiyadideka. Ishebe embili kanjani? Ubhontshisi uyini? Awusona ishaba lo? Inyama yini? Awusona ishaba leso? Wethu, ongithathele le nyama, ubuyisele efrijini. Ungisize nje. Akwazi nokuthi kubiza malini ukudla esitolo. Thatha le nyama ubuyisele efrijini. Ngikhathele kabi nje, ngilambe nokulamba.
Idombolo la ekhaya. Ngithola ngayo Yini phela yonke. Usidla umuntu- kodwa usikwaqane ngisidle mina. Usuthi vele kade uhlezile ekhaya udla imali yami. Hawu. Nawe mhlazana wasebenza uzoyizwa lento engikhuluma ngayo. Ongangitshela nje lo. Yini phela? Umpupudla lo? Amanzi. Mayi. Awuzuthi nyayi. Awuzuthi nyayi. Imali yami le uyawazi ushukela ukuthi uyimalini esitolo? Angithi usuzwile ke manje uthi amanzi. Phuza phela amanzi wakho yini inkinga? Ngoba ngizwe into ebengifuna ukuyizwa. Nina ningicabangeli nje, aningicabanga. Awuthathe lokho aqabami lapha. Khathele. Ungabe ungibuka kanjani mntaba uma ungibuka kanje? Hayi bo, yini ndaba ungavesana ushaye mina kunokuthi ushaye ifriji lami kabuhlungu kanje? Yabonga. Wangibuzela lo ukuthi ifriji limenzeni walibhahaza kabuhlungu. Uyalazi yini ukuthi liyimalini kwalona? Ngoba mase lifa la friji ngizophinda ngihlahlele mina futhi amehlo. Hayi. Yabona nje mina angisakwazi ngisho ukulinda nje ukuthi ngiqede isikole ngihambela kulomuzi ngihambe kulendlu. Hayibo. Hawu kanti nami I can't wait mntaka baba nami ngiye ngiphumule bo. Awu. Hayi. Ngiyabiza ukudla. Hayi kodwa nawe ke. Hayi kodwa wena ngenye indlela. wenza Ungishaka ngalapho. Ungakhiphela ukudina kwakhe kumina. hey bandla. Uphakele mina sengidelile uyena. Silithwele idombolo. Sengicana ngisho ukudla lesiqala izosidla yedwa thina sodlisiko. Uphekile tata mntaka maya afana. Uphakele nesikafikina nesozela nje. Hayi. Kwani Buhana lo usathulile nje ukuthi kwenzakalani. ayishebani. Idakamizwa. Uzana zonke izinto ezenza ngingayikhokhela iDS. Wona lo rubbish ngoba manje angizazi ukuthi nihlaleleni ebusuku. Nihlezi manje nilayithene nogesi angiyazi into enihlalele. Ikhadi lithengwa ngemali. Sawuthwala unzima. Yobani uthwala. Sawuthwala. Awuzuthola nolwazi ngikhuluma. Uzomuzwa udadewenu. Nje wasesihlini saqeda nendlini. Ngeke azayisole nje into azokwazi ukukhulumisa ngayo. Ngcono ngoba uyamazi akasweli lutho. Hayibo. Akaphila ngisho intuthwane ehamba phansi. Hayibo. Umuntu loya. Ubela. Abo la ongumile shem. Floor 15. Doors opening.
Yaphila njani? Naze nalunga. Hey, angafana ngani? Mthetho sisilungile. Hayi kahle. Kahle. Bangihlekisa. Uhalela uDongiphe imassage? Inganekwanekele. Mina ngiphewe imassage. Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Kodwa uxoxulane kwayo. Hayi mina sisi nkosana ngingakwenzela konke kodwa nje ukuthi ngikotawutanele inyawo awashawa yini bebhishi. Soze. Lapho mina ayikho into engakwenzeli yona mntaka. Seqalile. Angikhulumi nawe, ngikhuluma noSibelele. Manje siqalile iyagqilaza. Hayi iqalile iyagqilaza ngempela. Ukuthanda ukukhuluma nolwazi ungathi wazalelwe emhlanganweni wena. Wena wakhuluma kushonile. Wadlula. Angikhulumi nokukhuluma nawe. Phela Ngikhuluma mina ngikhuluma noSibelele. nobhuti wami uphawulelana. Yadlala. Ikwenzela ukuthi Awuzengithi ngifuna ukudla ngani? Ngoma. Yebo. Sefikile engena. Ngomnyelo. Ngabe water dispense angifake amanzi. Uma sengaze aphuza amanzi ompompi kodwa ifridge line water. Imani-ke kade bekwenziwa la ekhaya. Iy'mpukane nihleza nenza ilutho kodwa umuntu uphebezana ney'mpukane. manje sizozenzani ibukane. Mana ngoba ngithi iy'mpukane ezasemhlabeni nje vele Izibone ziyangena ziyaphuma. zingena noma ikuphi iy'mpukane. Yini enihlalela ekhaya? Oh, Yini sizibone enihlalela? sizinqaki. Sizenze njani? Anginazo enzani wena ikubonayo. Hayi niyakhuba bandla. Hayi yazi yey'nkinga. Nje mpukane nje. Hayi usefika ukusulusa iy'mpukane manje. Hayi bombile sisi. Nizozelusa ngoba awukho umsebenzi wenu ngiyanondla nidla imali yami yonke ngingena etoilet ngingena. Usiphilile njena endlini. Iy'mpukane ezokwenzani? Ngumzali wenu mina. Yabo umzali. Ngumzali wenu mina. Wena usebenza sebenza khumuzo nosisi ukhuluma. Hayibo. Ake awukho ngisho nowodwa. Ngithelele inkomishi ayisukela. Ngikwakwenzela ukudla. Yebo. Uyangiqoka uyibonile. Yes. Wenzani la? Ngipholishe icathulo. Uma uyipholishile icathulo ekuseni? Hawu. Angisithola ngesikhathi. Uyazibona icathulo ukuthi njani? Icathulo uyipholisha kanye ngesonto. Ulokhana uyibhuna. Uphinde uyipholisha futhi ngesonto elilandelayo. Uyakwazi ukupholisha ukuthi uyimalini? Hayi ke akusazi ke. Yini ongayazi? Sekukhuluma nopholisha futhi. Uyimalini esitolo? Ha? Uyathanda? Uyimalini esitolo? Hayibo. Nina nje nibuza ukuthi aningazi ukuthi ngiyini kunini. Yilokho nje okudlala ngani. Aningiboni inhloko. Uyapheka lapho noma uyaphaka? Ngiyaphaka sisi ngiyeza. Umama esamehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama dala nginethuza mcolo umama esamehlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ngikaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Bathi mina washo lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayibona ngiyaphuza ngiyabhema ngenze ezinye izinto engingazazi ngizenje njani mhlawumbe ukube ngakho lama ngabangitshela wona ukuthi awusekeduze kwami uNkulunkulu ngiyakubona. I've been busy and I'm sure you didn't like it. Lying to myself saying I got this. Got a top on my kalaba na mingachi.
ngase ngibona wena impilo yathi mama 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 ngonile mama olele Dala nginetho samcolo umama sami hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe ndikhaya ngilikhohlwa nami mangizamela umndeni wami mama Dala ngiwa ngivuka ngiphusha ngiphatha nje bengu abantu benhleka nabangani nje benyu impilo yinzima ntwana yehla yenyu bathi bekeze